30 years abanye babo bakwitwa 40 years sebeswile. Abanye babo bakwitwa 20 years abanye babo bakwitwa 30 years abanye babo bakwitwa 40 years sebeswile. Yeah. Ukunje bantu funa bameli beqiniso. Ukunje bantu funa bameli beqiniso. Ukunje bantu funa bameli beqiniso. Akimthukameli lokhu kufuna kwamela bazi story zabo madoda. Wokunje bantu funa bamela bakumelayo. Wokunje bantu funa bamela bakumelayo. Bazophuma virus. Abara kodwa ngelinye ilanga yakutshela bazophuma ngiqinisile. Kodwa ngelinye ilanga yakutshela bazophuma ngiqinisile. Ngelinye ilanga yakutshela bazophuma ngiqinisile. Kodwa ngelinye ilanga yakutshela bazophuma ngiqinisile. Awubona okunye ungafunga ngempela ukuthi izinto zabantu madoda. Baba kona potikeyiwe. Sotola wena. Yeah. Ziyophuma insizwa zabo madoda. Yeah, yelinye ilanga sobe sidlala amabharethi sisonke madoda.